but kwazi ngithi noma ngicabanga ngazama kaningi ukuyibulala kodwa lutho ukufa. Ngazama ukuthatha izintambo zenqamuke nama ngazi ukuthi kanjani. Ngazama ukuphuza, ngizama ukuthi mangabe ngilapho ekababa omncane ngizama ukufuna amaphilisi. Lutho ukufa. Ngizozwa nje ubuhlungu kuphela esiswini. Kodwa ukufa lutho. Ngathi inkosi uwo waziyo. Kwafika isikhathi ke ngolunye usuku. Mina uma mncane ngendlela bekangihlukumeza ngayo nomyeni wakhe ubaba omncane. Ngangilandwa mangabe ngibhala iexam ngangilindwe eminyango. Mangizolindwa eminyango uzonginika umntwana. Ingane yakhe mina anginazo izingane ngaleso sikhathi ngasemncane. Yena uyahamba endaweni zakhe uma mncane. Kwathi ngelinye lamalanga bengumuntu ngendlela bengismart ngayo esikoleni bengijumpiswa amaclass. Shuthi leyo nto le ingabaphathi kahle ukuthi ngiyaphumelela ezifundweni. Yeah. Angazi nampukwazi kodwa sengizwa manje ukuthi ngavaleka ingcondo vele nami ngangiyibona ukuthi ingcondo yami seyakhohlwa. Angazi noma ukuhlukumezeka kwami kakhulu noma yini angazi. Kwafika isikhathi la kunzima khona because ngingazi nokuthi kwenzakalani kwangathi ngiyaphupha. Shuthi lento bebayiplanile nomfazi wakhe ukuthi okay uzomrape. Uthatha umntombi bakho mina ngizophuma. Bekungakapheli ngisho 3 minutes aphumile umamncane Bhutikwazi. Shit. Baba omncane khumula ngiyakhumula. Hawe. Nakhona ukucala kwami ukukhumula ngithi mina baba omncane ngithi baba ngoba bengangithi baba ngikhumulelani. Athi khumula wena. Ngithi ngikhumulelani. Athi khumula ubone wangihlukumeza ngokwecansi. Ngathi ngiyafa. Ngoba ngingafanga lapho. Kanti kusesekuncane. Oh Nkosi yami. Ngelinye lamalanga okay sekangirapile lapha Bhutikwazi ngine stress angizazi ngiyashake even umfazi wakhe angangibulala manje mangingamtshela ukuthi indoda yakhe ingenzeni. Sanibona bukwethu makhaya igama lami ke mina ngokwazi ngowansela mfafasi lekadla mahlathi amnyama nginibingelela kusekwinap podcast. Namhlanje futhi izingane zakwethu angeke ngikwazi ukuvela ngaphambi kwenu because ngisalimele. Kodwa ke sekuyaphola njengoba abantu abaningi bazi ukuthi ngalimala kanjani. I was hijacked on a gunpoint ngalimala nje impela kakhulu. Kodwa ke ngalimala ngenhla kwi-upper body ngasebusweni. So odokotela ke basapholisa lawo manqeba ke lawo nalezo tissue ukuthi kwenzele ukuthi ngibe right because ngilimele kakhulu ngapha ngasemlonyeni ngoba kuningi nje ukonakala kodwa ke ngenhlanhla kaNkulunkulu nakho siyaphila si right ngokuba kumsebenzi kumele uqhubeke besinganayo indlela ukuthi ke soyilinda iprocess yokuphola iziphelele ukuze ngikwazi ukubuyela ngemphambi kwecamera. So ngathi hayi angibuye ngihlale khona lapha mase ngixoxa nabantu bakaNkulunkulu sibe nendlela yokubheka ukuthi kuphi la sizakala khona kuphi la sizana khona nokuthi nje impilo ikwazi ukuqhubeka singagcini siba nabantu abaningi kwilist abafisa ukufika bezoxoxa ngeenkinga ababhekene nazo ukuthi futhi siyakubonga nakho lokho siyaappreciate ukuthi uNkulunkulu sasiphile lawo mandla ukwazi ukuthi sibe nesibindi sokubhekana nakho konke sibhekene nakho emhlabeni noma kubani obhekene nenkinga njengamanje akangasabi ukusithinta sikhulume sixoxe sibheke ukuthi singasizana kanjani singasizakala kanjani kuningeke nje sibhekene nakho singabantu bakithi and ukufa into ekhona izifo izinto ezikhona kuba nenkinga into ekhona siphila nazo. So ungasabi ukuphumela obala uzokhuluma ngento obhekene nayo. Ngangihlezi ngihleleke lapha phambi kwenu nengibona namhlanje ke nami kwangifica okuhlezi kufica abantu ngakhumbula lensizwa lekhula ababidubulile ehlela phambili ile ilimele kabuhlungu yomvenda ithi lensizwa le
ithi kubalekile ukuthi ube ne-medical aid ngoba awazi ukuthi uhambe emgwaqweni kanti bazovele bekudubule. Awakhuluma njalo insizwa leyo nkulumo leyo sayibuka sathi insizwa ukhulume kabuhlungu yakodwa ukuthi impilo ithi right ngakusasa sekuyesinye. Nami mase kuthiwa nje ngihlala phambi kwecamera ningasho ukuthi awukodwa mfoko kaNtsele kwenze njani, but hayi sengi right. Ngingabambezela sisami sisi, ungathanda ukuthi ubingelela ababukeli ukuthi emakhaya uzisho ukuthi ubani ungokabani isibongo kungani sihlanganele lapha namhlanje. Sanibonani babukela emakhaya, igama lami ngoNozipho Isibongo Ngwakakunene. Kunene. Yes, Ngwakakunene. Yes. La ngisuka eMpumalanga eOshuk. Yeah. Yes. So inkinga engize ngayo la zinzima kakhulu, angazi ukuthi kumele ngicale kuphi, kodwa ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzongisiza. Kunjani? Anginawo amandla. Ngesinye isikhathi makumele ngiqale ngikhulume kuba nzima for mina. Angazi kumele ngicale kuphi, ngiphethe kuphi, ngenze kanjani. But ngiyathemba uNkulunkulu khona, nezinyanya zikhona zizongisiza. Isitori sami ngebhutikwazi ngize ngibhalele la khaya. Sinzima kakhulu. Ngalahlekelwa uma ngina 12 years. Ngathi makangilahlekelwa uma ngina 12 years ngahlala nobaba ngina 13 years. Unyaka owodwa 14 years ubaba wangishiya. Kodwa ukungishiya kwakho baba vele bese kayathole uma mncane ngoba niyazi ukuthi obaba bethu basheshe bathole, kodwa cha wamzilela uma bekasithanda futhi kakhulu singabantwana bakhe. Angisithanda ke ngizoqala ungisho lokho. Angisithanda isikole kakhona. Ukushona kwabazali bami kwabanzima kakhulu kangangokuba ngangiye esikoleni ngiphinde ngiyeke because ngangisithanda isikole. Ukushona kwabazali bami wakhuluma komndeni wahlala phansi ukuthi no, sizobathatha labantwana siyohlala nobaba omncane, ubhuti kababa omncane, abazali bomama oyedwa, abazali bobaba oyedwa. Ungabi nankinga, is fine, sihambeke. Suvaliwe umuzi kababa ekhaya. Ikhaya lakithi ubaba bekashiyele lona makandlule emhlabeni. Akungizwisa ubuhlungu kakhulu. Akasithathi ngoba asithanda njengabantwana bakhe. Usithatha ngoba yosidlumeza. Ngize ngithi kwakungcono manje sihlupheke sazi ukuthi abazali bethu basishile kunokuthi siyohlushwa omunye umuntu. Ekuthiwa futhi ubaba wethu, ubhuti kababa. Namhlanje ngisayibuza ngisayiphendula impendulo bhutikwazi angifuni uqamba amanga. Angitholi. Ukuthi ngabe ubaba omncane wami ngempela uyini angazi ukuthi ngizothi mangiyichaza ngisuke, but ngiyazi ukuthi isikhathi sizoba sincane ngizothi lena le okay sikhona isikhathi ngakhathazeki, isikhathi masikhona kunankinga, sikhona isikhathi asithathe kubaba omncane sihambe uhlala nonkosikazi wakhe. Sifike sihlale ngangihlukunyezwa bhutikwazi ngalendlela yokuthi mina ukudla ngangikwazi ukuthi ngidle ipapa notswayi. Ane ngaleso sikhathi ubaba bekasebenza kahle, bekasebenza emayini, ngazi Rustenburg noma kokuphi khathoni bengisakhumbula kahle. Ubaba wami uyena bekakhe kule ndawo la sihlala khona eMpumalanga, indlu endlula bonke abantu ngendlela bekasebenza kahle ngakhona. Lesikhani sihleli naye ngala esihlukumezeka ngangabi nandaba bhutikwazi, ngangiyithulela nje ngishaywa, ngangimanceba emzimbeni wami wonke, ngihlale ngihlekwa izingane esikoleni, ngihamba ngenyawo ubusika nehlobo ukuya esikoleni. Kwakunzima
kanti lesikhane sihleli naye ngapha utshengisa umuzi kababa thina sazi. Kahlukumezeka kangangokuba induku but kwazi bengingasayizwa. Mawungishaya ngangezwa lutho. Ngangiqale ngezwa kodwa ekugcineni ngingasayizwa, ngase ngiyithulela nje. Mangithi papa ngimngedwa intombazane ngiphakathi kwabafana. Si5 kubaba ngoba umama lesikhana shonile. Bese kashiya neswana kushuthi si6 kubaba imngedwa nje intombazane ngiyiwele nomfana. Umfana wenda sibancane. Ngimngedwa nje intombazane akukhona la kuthiwa ngizokhalela khona. Khabo mama ngazi. Ngigcine ngimncane. Nabo ke noma bazi abazange bangikhathalele njengentombazane ngingedwa phakathi kwabafana ukuthi bangazi ukuthi ngikuphi. Okay, it's fine. Ngahlukumezeka but kwazi ngithi noma ngicabanga ngazama kaningi ukuyibulala. Kodwa lutho kufa. Ngazama ukuthatha izintambo zenqamuke nama ngazi ukuthi kanjani. Ngazama ukuphuza, ngizama ukuthi mangabe ngilapho ekababa omncane ngizama ukufuna amaphilisi. Lutho kufa. Ngizozwa nje ubuhlungu kuphela esiswini. Kodwa ukufa lutho. Ngathi inkosi uwo waziyo. Kwafika isikhathi ke ngolunye usuku. Mina uma mncane ngendlela bekangihlukumeza ngayo nomyeni wakhe ubaba omncane. Ngangilandwa mangabe ngibhali exam ngangilindwe eminyango. Mangizolindwa eminyango uzonginika umntwana. Ingane yakhe mina anginazo izingane ngaleso sikhathi ngasemncane. Yena uyahamba endaweni zakhe uma mncane. Kwathi ngelinye lamalanga bengiwumuntu ngendlela bengismart ngayo esikoleni bengijumpiswa ama class. Shuthi leyo nto leyo ingabaphathi kahle ukuthi ngiyaphumelela ezifundweni. Yeah. Angazi nampuwazi kodwa sengizwa manje ukuthi ngavaleka ingcondo vele nami ngangiyibona ukuthi ingcondo yami seyakhohlwa. Angazi noma ukuhlukumezeka kwami kakhulu noma yini angazi. Kwafika isikhathi la kunzima khona but kwaze ngingazi nokuthi kwenzakalani kwangathi ngiyaphupha. Shuthi lento bebayiplanile nomfazi wakhe ukuthi okay uzomrape. Uthatha umntombi bakho mina ngizophuma. Bekungakapheli ngisho 3 minutes aphumile umamncane but kwazi. Shit. Baba mncane khumula ngiyakhumula. Hawe. Nakhona ukucala kwami ukukhumula ngithi mina baba omncane ngithi baba ngoba bengangithi baba ngikhumulelani. Athi khumula wena. Ngithi ngikhumulelani. Athi khumula ubone wangihlukumeza ngokwecansi. Ngathi ngiyafa. Ngoba ngingafanga lapho. Kanti kusesekuncane. Oh Nkosi yami. Ngivuke. Akekho umuntu engakhuluma naye. Simakade. Ugogo ngeke ngize ngikhona ukufinyelela ugogo ncane. Uma mncane kababa, umkhulu bekanesithembu. Ugogo zalo baba bekwamdala. Lo gogo ncane ngangihamba distance. Uma ngizohamba ngegogo bazobuya bangishaya. Ngiyomtshela le story kwathi ngelinye lamalanga okay sekangirapile lapha but kwazi ngine stress angizazi ngiyashake even umfazi wakhe ngangibulala manje mangingamtshela ukuthi indoda yakhe ingenzeni. Nginabafowethu angazi mele ngibatshele ngithini kwenzakaleni ngimngede intombazane mhlambe kube nganginosisi maye ngakwazi ukumtshela.
Ngondo yimbi leyo. Ubaba omncane aphume. Uthe makaphuma ngaya kwa next door khona umunye umama bekangena inkinga nami ngoba even bekathi mangiphuma esikoleni ngize ngizocala ngidle kuye ngoba yazi situation yasekhaya. Ngagijima ngaya kuye ngafika ngikhasa ngamadolo. Nginjani futhi kwazi igazi lilehla la. Ngathi ma ubaba omncane ngirepile. Wathi thula sisi. Watshela umuntu. Ngizokuthatha nguse ka doctor kusasa. Uzophuma njengomuntu oyesikoleni nguthatha nguse ka doctor ngasizwa leyo mama ngithatha ngisaka doctor. Kanti ubaba omncane unenhloso ke. Uyazi yena ukuthi bekenzani lesikhanda ngilala. Bekaceda ngempilo yami. Kanjani sisi? But kwazi ngiyithola manje ukuthi bengiloko ngithola ama miscarriage. Ngingayi-understand ukuthi why. Sihambe ke sebantwini besinto akathi ubhuti wami le ongilama hayi man asike sihambe ngempilo yethu ayikho right asike siphume semntwini athi umuntu baba omncane wakho wacheda ngawesisi. Ene wahamba yosebenza namathuna abazali beni ukuthi mingaphumeleli ndawo ifaswe. Wena the special intombazane bayazi ukuthi ukuphumelela kwakhe izingane zakini zonke seziphumelela. Ngoba ngendlela ohlakaniphe ngayo ubone ukuhlakanipha kwakho phambili wena ungakazi ukuthi kuzokwenzakalani. Wathi lesikhanala la nawe khona into beka igcobile ukuthi akubolisi isibeletho. Ayikho ingane yoyiphatha ngesandla. Sikosi yami. Uzomitha kodwa bazochitheka. Ngiyithola nini lento? Ngiyithola manje sengingaka ngoba because bengingazi ukwazi ukuthi kwenzakalani empilweni yami. Okay, ke sibuyele kulodaba lokuthi sowungirepile. Mangiceda ukuthi ngihlale nalento yangihle esikoleni. Shuthi omember yangibona ukuthi no man, nomntwana sowebusilolanyana ezifundweni. Ngibhala incwadi kufika into ukuthi nokuthi ngife. Ngcono ngibhalela ugogo incwadi. Ugogo wami ke bekafundile. Gogo ncane. Ngimbhalela incwadi ngimtshela sonke isitori. Ibizwe meeting ekhaya yomndeni. Ayibiza njengobudala ugogo ngendlela bekangithanda ngayo abazali bami bese bahambile kudala. Yazi waba nesibindi ubaba omncane masekafika. Wathi ngimrepile. Phuma nje ngicabanga ukwenzani. Ene ngisazomphinda. Sure. Wathi ugogo mina ngithi ngiyokubopha wathi ulibambe lingashoni. Ukucala uthi yawafonela amaphoyisa. Ngeke usuphila namhlanje. Yazi ngenzani but kwazi. Ngathi gogo vala la. uNkulunkulu yazi ngempilo yami. Makumele ngilandele abazali bami ngiyobalandela. Ngangiloko ngiyibuza ke lo mbuzo ukuthi why me God? Why me? Impendulo ngayithola. Why me God? Wangithathela abazali bami why mina? Ubani ngabuye ngayitshela ukuthi ubani bekafanele ukuthi athathelwe abazali bakho ngaphandle kwami. Kushuthi uNkulunkulu ube nenhloso waba nenjongo ukuthi ngcono ngithatha abazali bakho kuza kwazi ukuthi empilweni kunje. Kodwa ngendlela esekwenzeke ngayo empilweni yami ayikho into elungayo. Ifamily yami ayingifuni nala ngihambe khona. Ngibenzena ngibenza ngalutho. Ngathi gogo calm down bayeke. Athi ubaba omncane enemasiceda la njengoba sayirepotile ubuyela lahlala khona. Ngizobuyela kubhutikwazi kwakhe futhi. Sengiyirepotile lento. Kubantu abadala kugogo. Can you imagine uzobuyela kuye lo muntu okuhlukumezile nomfazi wakhe ngangishaya indlela yonke butikwazi ngangiyinkinga endleleni. Kuthiwa wena ucambela indoda yamamanga ukuthi igreyipile kusho umamncane.
Nkosiyami. Mangizofika khona, can you imagine lento ukuthi okay njengoba ngisashaywa la phambi kwabantu phakathi endlini sengingedwa ngizobe nginjani, ngizosangiphila na? Ngangingasana ndaba nempilo yami because vele already bese kayiqedile. Yes. Ngangumuntu engithi mina umntombi bami ngifuna ukuthathwa umuntu emshadweni ngendlela ngangazi ukuthi uma wami ukungikhulisa kwakhe azangifikise ukuthi andlule emhlabeni ukuthi ngibe intombi ngiyicina. Kodwa ngizwe ubuhlungu namhlanje sengithathwe ubaba omncane wami fele songibulale ngiphila. Mangifika enzansi ngihlukunyezo kakhulu. Ngangifika njalo esikolweni ngo9 bese bazi nabo bebangishaya bangaka understand but bese bazi ukuthi vele ngifika ngo9 bangasangishaya. Uhayifika ngo9 esikoleni. Ngizoqala ngokuklina indlu yabo kuqala. Ngiwashela umntwana amanapukeni ekucala. Lo abangilanda lapha eminyango mangiphala ama-exam. Kwafika isikhathi ukuthi umamncane angithume ngelinye ilanga ngathi angihambe ngiyomixela imali ngiyacabanga kwakusebusika ngabo 5 but kwazi. Kukude emakhaya yazi ukuthi distance omunye umuzi ule kude. Funa mhlawumbe uhambe 1 hour kuyofika khona lo muntu uzongibalela 10 minutes akhafla amathi. Athi oma lamathi ungakaboyi. Yakubulala. Ngagijima ngangingathi ngiyahlanya endleleni. Abantu bathi kwenze njani ngingathi ngiyahlanya. Kodwa kwasandlula lesikhathi. Sathi masindlula lesikhathi kwathiwa ngibe ngisemadodeni. Ngani unalento yokuthi ngimcambele indoda yakhe amanga ukuthi ngirapile. Yes son. Yila afika khona ngayithole induku niyazi ukuthi umthole emakhaya ukhona umtholo hayi le induku ekuthiwa zamampentshisi egoli ngisho mina umtholo ngawuthola uyi6 la ene waphelela kimi ngishaya ukuthi nje ngiluzwe yisikhathi shuthi mina bengisemadodeni. Yilelo la ngangakhipha khona ngathi ulithengiselene umuzi kaBaba ngicela ukubuyela khona. Wangishayela ke manje ukuthi yini ngiyikhulume leyo nto leyo. Wathi ngicela ungiphumele emzini wami uqala kwami but kwaze ngiphume. Angazi kumele ngigephi kumnyama ngaphandle. Ngihamba ngeenyawo icathulo ngangingazazi mina. Ngahamba ngayokhetha ukuthi ngihambe ngoba ngathi ngithi ngifuna ukuya kamakhelwane kanti sebafike khona ngenhlanhla enhle ngiyabezwa mabaya khona bathi nike nimlalise la nizongazi bebamazi kubaba omncane endaweni. Akekho bekazothi cha mina ngiyayinikela noma ngangibulala le ndoda ku right bebasaba nabo basabela impilo zabo. Ngalala esigangeni. Into engizosubhlungu but kwazi ukulala kwami esigangeni ngisengiyeka isikolo phela manje. Uniform isela, incwadi zisela. Impilo yami sayiphelele la. Ngisesigangeni la uyazi emakhaya ke kunezintaba kunayo yonke into. Kunezinyoka izimamba ngangilala nazo ngithi kodwa akuchama ukungani imamba ngibulali. Ngoba into engiyiphilela yayisekho. Kanti ngisadlalile nalapho. Zake sangibulala inyoka sengibulalanga. Yes. Ngiyayibuza ukuthi wayi uNkulunkulu kusho ukuthi beyangakafuni ngami. Beyangavumi futhi ngami. Ngahlala mina ebhutikwazi ukudla kwami bekungamanzi. Ngidla umhlabathi. Even namhlanje ebhutikwazi ngizwe ubuhlungu enhlizweni nami ngamthola uma 2010 lo mama engihlala naye Orange Farm. Ngize la goal ngamthola 2010 bekahlala eJimston. Athi mama ubuzwe lobuhlungu le pain even nami ngizizwa ukuthi yazini manje lo mhlabathi angisawudlela idrugs manje because ngazi ukuthi ukudla mina. Manje sekugcina lento ngathi sekuyi drugs mangawudlanga ngathi ngiyahlanya futhi kwazi. Umhlabathi lo ngiphuza amanzi hayi lo mhlobo. Umhlabathi lo okuzogubha phansi. Ngiyabona. Omnyama noma obovu. Ngahlala esigangeni inyanga yonke.
ngigeze mangigeza ngihambe ngemfuleni ngifike ngigeze ngithathele impahla zinansipho angina next kwathi ngolunye usuku ke khona okay ngaphuza ngithatha isikhathi uphuze khululeka okay kwathi ngolunye usuku khona lapho ngihlele esigangeni kusho ukuthi bese bamtshelile ubaba omncane ukuthi ngisendaweni eso uyangifuna okay ukushona kwaba bathola imali zika baba ngazi kanjani yes wathenga ama-quantum wathenga yonke into wadayisa umuzi wethu ubaba asebenzele kanzima imali yabantwana bakhe ngaba ngihlupheke bhuti wazi mina ngabe nginomuzi kababa ngabe yangifundisa le mali ngaba yilento engiyo wafundisa izingane zakhe namhlanje izingane zakhe azisazi nokuthi siyini zigibela imoto imngedwe ekhaya ngihlupheka ngedwa yes imngedwa kwathi mangihleli lapho wangithumela ukusho ukuthi bekazwile ngabantu abandlulayo ababuye esikole ngisho ukuthi bekahamba fokisa ngezwe ngithi mina omalume ngoba vele ngiyabaza bashayela amateksi akhe ngithi bazongisiza kanti ngiyobulawa bhuti kwazi uyi yes uthumele bona ukuthi abahambe bayongifuna lapha ngangikhayiswa ngamafoni ngoba mina vele ngiyabaza omalume mhlawumbe bazongisiza ngoba even ngihlala khona bebazi ukuthi naku sisi i2 rand hamba okay hamba uthenga amazimba ngithi vele omalume bazongisiza kanti ngizothathwa yazi kwafika into ngenhlanhla bazongithatha ebusuku ngoba bayazi ukuthi bengizohabaleke mina strong bangithatha sekuqala ubumnyama sekumnyama kodwa bekusebusika I remember yazi ngayitshela ukuthi yazini ngikhathele ukuphila manje le fastela lale khumbi le ngemuva ngiyaphuma sengifuna ukufa ngaliphuma bhuti kwazi kodwa ngaphila angazi nami ukuthi kanjani kodwa ngikhumbula kahle ngaphuma kanje ngobuso kodwa angazi nami ukuthi ngoba ulabuya ikhanda inyawo zabale imoto mayindlula yandlula eceleni kwesolati into ngangiyibleeda ngangibambe kanje indlela yonke ngaphunyuka kanjalo abantwana basekhaya labanye bebabancane kunami bathi bangibona ngelinye la ngoba bona bengibashiyile phela mina ngangabona bebangaxoshwa bathi wesisi bowubasela umlilo kuthi uzosikwa amaphathi ngabezwa mina ngendlebe zami longilamayo ngabezwa bakhuluma bayisigungu ukuthi uzosikwa amaphathi bayawahambisa baye endaweni eso uphunyuke kanjani yazi ngithi namhlanje bhutikwazi kuvuka lo mhlaba nama ngazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele serious ngimangele angazi kuhambeke ngicina ngithola umsebenzi ngithi mani ngcono ngisuke la sigangeni vela ngikhohlwe ngesikolo ngoba vele ngihambe ngezwe kuthiwa khabo Max eswazi angazi nalokuthi kukuphi nendawo kwathi mangithi ngiphuma uDrad kanje ngihambe nje kancane ngathola omunye ngangena komunye umuzi kwathi angene komunye ngimncane but kwazi ngathi ngizocela umsebenzi bathi ngoba uyingane usukaphi ngabachazela sonke istory wathi uzokhona ukugada umntwana vele sengikufundela ukugada izingane wangifundisa mina umncane ngivele sengijwayele ukugada izingane ngathi ngizokhona ukuyigada bangiholela u300 ngahlala unyaka wonke lapha wathi ngoDisemba ubhuti wami omdala waduba ubaba omncane ngoba bekahamba amshaya ingozi enkulu wezegoli wahamba ubhuti wami makabuya mina ngikho usuzwa sonke istory ukuthi kwenzakalani yena akekho kwathi lapho yena uyangifuna akazi kuthiwa bekangifuna ezintabeni ukuthi mhlawumbe sengadliwa izinja mhlawumbe ngalithola ithambo ngoba akekho umuntu bekangazi ukuthi ngophi ngathi la ngibuya khona kuDisemba kulama 300 butkwazi ebebekholela wona bengiwabeka because bebangenzela konke ngidlala ekhaya bangithengela izinto zogeza bayangigcokisa ngoba ngangifike nesiketshana esidabukile le 300 yazi ngifuna ukwenzani butkwazi ngifuna ukuyokwakha umuzi kababa la sizokhona ukufihla ikhanda ngoba phela ubaba omncane so wawuthengisa
umuzi kababa. Anginawo vele njengoba ngihleli ngaphandle anginawo umuzi kababa. Lama 300 ngokuthi emakhaya sibhucuda kasithatha amatshe. Nibeke. Yes, Kube kanjalo vele. Ngangenze kanjalo ubhuti wami ngenhlanhla mangithi ngiyaphuma kanti sengizomthola khona. Le kusho ukuthi mawuzo counter lama 300 ngoDecember thi malini. Ngakwazi kodwa ukuthi ubhuti wami athola iminyango, athola ama fastera aphindwa yong Black Mirror futhi ubaba omncane. Wathi uyadlala wena. Kuthe mase siwakhile umuzi kababa futhi sasakhi 3 room no rondo omkhulu. Ngahlala nabafowethu. Ubhuti omdala yilo engimlamayo yimi ilaba abancane. Abalama mina. Ongizwe sokuhlungu ababhuti wami uhambe 2004. Balandela njengabazali. Kusho ukuthi makahamba 2004 omdala. Uqala kwakho ugula 1 week. 1 week ebhuti kwazi. Angiduli 1 week uhambile emhlabeni. And umemeza yena ubaba omncane umbiza ngegama maqala lokugula sasihleli naye kanje. Wamemeza sathi kwenze njani samhlala saphansi okuthi umqondo awukho. Yahamba. Waphindwa wabuya umqondo akazi ukuthi bekwenzana ukuqala kwakhe ukugula. Kwandlula unyaka owodwa washona vele, kwandlula unyaka owodwa kwalandela lengimlamayo 2006. Seyimi ke manje kufanele ngibheke labantwana bakwethu abancane. Yeah. But kwazi ngathi mangibuya lapho before, ngathi mangibuya lapho ubhuti wami sekakhona senginekhaya ngabuyela futhi esikoleni. Ngafunda yazi, ngafunda. Ngayibona ukuthi noma sengingekho ngale yandlela le, ngayibona ukuthi hayi nokho kusafundeka bashona bafethu kwafuna ukuthi ngikhulise labantwana. Uyathanda awuthandi sekufuna usiyeke manje isikole. Kwathi mangabe sekuceda ukushona ubhuti wami kuzoba yi7 days la kufanele khona nhlanjulule ipeto mangabe umuntu andlulile emhlabeni. Yes. Kwafona amanye amantombazane ukuthi angize enhlazatshe ngizofaka iCV kunomsebenzi. Ngathi mangiqeda ukuhamba ngathatha abantwana basekhaya ngabasegogo ncane kugogwami. Yena wasala afika ntambama. Malo. Baba omncane. Mncane njalo. Yes. Makasala afika ntambama bezoceda ngami. Lento eyangikhipha ngahamba uNkulunkulu njengoba ngithi nama ngazo ukuthi ngiphunyuke kanjani. Makaceda ukufika kusho ukuthi angangithola ukuthi wabekazulile yonke indawo angimemeza. Uyazi manje ukuthi angisenayo umvikeli abafowethu bahambile. Vele sekangenza noma ngayini ayifunayo. Ngathi mangibuya mina ngathola sekuphume amazenke yonke into ithathiwe. Mangathi bafika mo next door. Mangifika ekhaya ngachokheka ngafainta ngizazi na ngathola next door sebagcwele. Yini ngathi bathi ufikile wafika uqala wafika yedwa. Wakumemeza wangakutholi. After that uthe makangakutholi kanjalo. Wasufonele imoto yakhe iTruck thizeni. Makafonele iTruck thizeni bazothatha yonke into. Phindwa Black Mirror times 2. Usblack Mirror kumuzi kababa lo esesiuzabalazile ke futhi manje njengengane zakho waphindwa aqeda ngathi. Uthi kwenzelani konke lokho? Uzobuzwa uba. Angikwazi ukukhuluma naye. Hayi kulungile ke lokho but kwazi. Vele kube izinto ezikanjalo. Ngilwe ke manje impiyo ukuthi sengiphinde futhi athi ugogo ngcono usalubuya uhlala la ekhaya. Once mangabe kufanele ukuthi angibulala uzongibulala ngahlala ekhaya yake kugogo ncane. Kwafika isikhathi sokuthi athi lo ongilamayo bese kathola okhushu lo omunye ubhuti la Goli. Wathi khuphuka. Yila ngithola khona lo mama engihlala naye Orange Farm 2010. Umama lo ungithola nje ngokwazana ukuthi lo mama bekakhululekile umuntu oyikhulumelayo. Uyakhuluma uma unginikela uthando engalwazi. Angifuni uqamba amanga. Uthando likaMangi nalo. Olazi. Angilwaza ngithi ngagcina ngisesemncane.
ngina ugcina kwami ku11 angithi nje ku11 years ngoba ku12 years wasoyahamba mama. Kodwa lo yamama unginikeza uthando. Naye ngamthola nengane yodwa. Waphuza ukuthola umntwana unengane yodwa. Wangimukela noma kube nzima. Efamilini yakhona but wangimukela, wangilwela. Okokuthi ngifihla ikhanda. Okubhlungu kakhulu ukuthi naye akanawo amandla okungisiza ukuthi ukwazi ukuthi ulungise izinto zakho. Exactly. Mina into engiyifisayo one day ukuthi ngoba inkosi awuvumanga salunginikeza into engizokhona ngezandla zami ngiphila izandla wangipha ingcono manje ngithola umsebenzi ngivusa umuzi kabami noma ngingasawuvusi endaweni la ubaba omncane angiblackmailela khona zinengi izindawo ngikwazi ukuthi ngihlangidlule emhlabeni ngazi ukuthi nginekhaya la ngizophumela khona mangingafa manje ngizophumela kuphi ngizoya kuphi inzima butkwazi angazi mangithi angizazi kwamampela ukuthi ngubani ngiyapi shit ukugcina kwagogo 2010 ushona 2010 gogo likodwa ngoba mina umama ngakhuphuka nje la sekuzophela unyaka wathi ubaba omncane angibona ngichamuka wathi hawu kanti usaphila angisho sihlangene siwumndeni la sizobeka ugogo wathi hawu kanti usaphila cha ungihlulile wena ngakuthi angimthatha amanzi abilayo eboiralini ngimthele wathi uanti kodwa uzoboshwa noZipho bayekele bacedile batibona bacedile uNkulunkulu ngelinye lamalanga uzokusiza ngathi kodwa uNkulunkulu nami sengimbona ngathi songenzela kancane kuyoba yinini ngisokola mina since ngashiya abazali bami ayikho into ephathekayo enginayo yena uNkulunkulu uyangizwa kodwa kahle yes yena uNkulunkulu ungidale kanjani kanti mina kufanele ngibe yisicalekiso ayikho mina into ekuthiwa iyalunga kumina funa ngenze njani okubhlungu kakhulu butkwazi ihambe lento ayenza ubaba omncane mangithi ngiyagula ngize ngicabange nokuthatha amaphilisi ene ngithathe yonke inhlobo yephilisi ngihlanganise mhlambe yona iyongisiza manje seyisikhathi mhlambe ngavuma uNkulunkulu ngoba ikingifikele lento kuthi angithatha iphilisi inkinga yakhona ngabe akusekho kakhulu budwa iproblem yakhona manje ukuthi lento seyihambe yahamba ngiyafala kule ndawo ukhalweni iqolo isibeletho ngesinye isikhathi mangithi nge toilet vele kuphume isigaqa segazi mangabe kufanele ngemalangeni nami ngipenelwa ngingakwazi ngisho ukubeka unyawo ngiphilela ini butkwazi khona kanye ngake ngaye emaclinic kwathiwa ngihambe ngebar ngizofika ngane ebar ngibuye ngane ebar ngiyafuna impilo yami ebe right but ngani ngizokhala kuba akekho mina ofisa ukungisiza akekho futhi bengingena shona ukuthi uyoko butkwazi angibi because ngiyazi mangabe khona umuntu othi uzongisiza akwenzeki kuba nento nje evimbayo la sekuthi khona kuthi kuvaleka bese sekuyavaleka yes impilo yami nje istakile so lento yafaka ubaba omncane kwakuyini akayifaka esinyeni sakho angazi baba kodwa kuthiwa khona into beka igcobisa la sinyeni ngisho ukuthi la entweni yakhe abese mangaba sangirepa shuthi lento kwakufuna kudle kahle kahle ubaba omncane bekafuna ukuthwala kwangenzeki ngoba namantekisi ukuthi mangabalale nami uzokwazi ukuthi lesikhani kuchitheka le ingane yenu yakhuphuka manje lento seyihambe yahamba seyingenze isifo thizeni la ngaphakathi engingasazi ngoba kwathiwa kufuna ngiattend ibar ngizoyiattenda ngani
Uma ngabe yangisizo wami umali uNkulunkulu angiphe yena ngani ngoba akakaholi akakafika empeshenini yakhe uzongisiza uyafisa ukuthi uNkulunkulu ahlala athandaza njalo athi ngithandazele ukuthi Nkosi yami ungigcine ngize ngithola impesheni ngikwazi mntanami ukukhamba phela manje sengiyafa because kuya ngokuya the more inyanga izihamba the more umnyaka uhamba ngiyafa so kwenzakalani kuba buhlungu but kwazi angazi ukuthi ngingabekisa kanjani like ibhobo ngathi nginetshe elingisindayo kubhlungu ngathi ngihlatshwa ngimkhonto kanje Mangimele ngiye toilet la ngibone khona nje kulezi insuku ngoba kuyizolo kuphela mangiye toilet sekuphuma nje isigaqeni ngaka segazi ngingazi ukuthi sichamuka ngapha ngemuva so buncane ukugrepa wagcina ngaleso sikhathi esisodwa noma waqhubeka even after wagcina ngaleso sikhathi esisodwa yena bekade afuna ukuqhubeka kwatholakala ukuthi asakwazi ukungithola because umfazi wakhe wasekangixoshile kwa ukube ngachubeka ngahlala khona ngathi mina ngizoyapi ngabe waphindelela futhi angicabanga ukuthi ngabe ngisaphila so kuyona yonke le process uke wakwazi ukuconceive umntwana maqedwa wachitheka noma wakwazi ukuconceive since abantwana ngiyababamba bachitheka la engagcina khona ukuthi ngathi ngiyambamba baba na 5 month 2008 amawele bachitheka sebakungabantu so akekho abaphila umntwana wakhe anginayo umntwana yes enokubhlungu kakhulu but kwazi akufika nje kungizwe ubhlungu kakhulu ingane zakhe zize zisho zithi awulutho wena enezona zizele enezona amantombazana azange acabanga ukuyirepa why me ngoba ngangizala vele bekanenhloso uyazi yena ukuthi bekenzani ngize ngithanda zomthandazo ukuthi inkosi ngicela ungisize angandlule emhlabeni angakangibisi angitshela ukuthi why angenza lento ebhlungu kangaka angiphumelela akunjani wavala ke ku right is enough kodwa manje impilo yami yonke ngingaphathi ngisho yedwa oyedwa udokotela ngathi mangiya kuye khona udokotela ngake ngaya kuye 2 times wathi unenzalo eningi sisi inkinga la ngiyibona khona ngiyakubamba kodwa kuyachitheka yes akubi mnandi kuba buhlungu angisasi so umama lo ohlala naye Orange Farm uqala ukuhlala kunaye umuphi unyaka 2010 yes so mekuthathe kufaka endlini yakhe uthi ukuthatha ngaliphi ukuthola kuphi wangithola emqashweni ngangichashe khona lapho eceleni kwakwakhe ngokuthi beka umuntu othengisayo manje siloku sixoxa man kuba nalento yokuthi nayo uvulelekile nami ngivule sho ukuthi manje mangimchazela istory sami ngangiqala ngaye butkwazi because ngangingazi ukuthi mangizokhuluma nabantu bazohlekisa ngami bathini ngamtshela wathi no ngiyekela ukuchasha ubuyihlale nami from there ngahlala naye unaze ingane unengane yodwa umfana okay ushilo yes so ufana nokuthi ingane yakhe newe yes la ngihlala ngakhona bazothi akangizali bazothi yangizali omncane mofika again how old are you at that time no bekahlala special esikhathini esiningi abamazi kakhulu Orange Farm bekayihlalela eJimston vele bekumuntu ohlala eJimston so manje makahlala eJimston abazi ukuthi izingane zakhe kanjani yiloyo nje kuthiwa uyazi but about the most abazi bazi ukuthi uyena mawami cause ngiyakhumbula mongithinta ukhuluma udaba lwakho yes first time sikhuluma wathi yazi but anginangisho nemali transport because angiyazi zoqhamukapi okay ngaphazamiseka sagcina singakwazi ukubonana at that time yes ngaphinda futhi ngabuya kwena sis available aphinda wathi but akuhlangane so usiphilisa kanjani makuthi imali hlezi ingekho ngalendlela kwenzakalani yonke lento is coming from the situation esikhuluma ngayo yonke lento ibuyaphi kunzima futhi kwazi ngiphela ngo350 ngiphela ngo350 ubhuti
umntakama kunomsebenzi ama-piece job banyana awatholayo. Akwazi usifakela leyo mpuphu kodwa mazithi 15 akusekho kuhle. Nomama naye usuthandazela ukuthi at least ngoba at least ke yena noma kubamba kwakhe ama-piece job ubhuti wami bekakwazi nokuyifundisa ichubekisi. Bekasafundela but akaqedi ukuloya. Yeah, okay. Umntaka mama. So manje ngathi sinoma siphila nge-350. Yes. Ayikho enye imali ekuthiwa i-separate. Kunomntana engihlala nayo kabhuti wami lo ngilamayo walahlwa uma wengane. Uma wengane uyala nemali egrant. Ngihlala naye ene bekaka grade R kule 350 bengikhipha every month 100 rand. Ene manje ngoNovember ngayi29 funa graduate ayeka grade 1. Ufuneka i700 plus nempahla. Ba relaxile abazali. Yes. Uyabona ukuthi umama usiza mina but senginomthwalo. Yeah. Nobhuti basiza mina. Senginomthwalo onzima ngenziwa uba ingane zasekhaya. Ezingacabangi. Ezingangazi nokuthi mhlambe yabona uthumbu lomunye ke ohlale eMelo. Loyo ke kuphela uhlulwa amandla. Kodwa uyakwazi ukuthi sisu right in la khona yena bayazi la ngihlala khona. Mina ekhaya mangabe kushoniwa ngikwazi ukuyemncobeni. Why? Sengaba inhlekisa nje. Ngizoyithatha phi imali but kwazi ukuyemncobeni. Akekho noma ngathiwa ngithi ngikhuluma nabo ukuthi ngicela ningifakele imali ningisize siyemncobeni lutho akekho ofuna ukungifakela imali. Hayi ukuthi abanayo banayo but ngeke baze bangisize. Yasenze le ndaba. So isikole sagcina singaqedekanga. Isikole ngiyafisa kube namhlanje mangingathola indlela ukuthi ngisifunda ngagcina standard 9 ngiphasela u10 kahle futhi. Ene bengumntwana ogijimayo nganginetificate kwatholakala ukuthi anginandawo engihleli kuyo ngabe itificate zami zigcwele kanje ezesikolo. Ngangidlala inetball, ngangigijima. Ngangenza izinto eziningi esikoleni ngicula, ngenza yonke into. Itificate kwatholakala ukuthi ngihambe ngihlala kuyalahleka kuyadabuka angihlele endaweni e-right. But isifiso sami sokuthi noma ngingathola umsebenzi but ngikwazi kwakho umuzi wakababa ngivuse ikhala ke la ngizothi mhla ngidlule emhlabeni ngibe ngine ndawo. Yes, then ngikwazi nokuchubeka esikolweni ngicedele umatric wami. Yes. So into evimbe kakhulu ukuthi izinto zenzeke right now. Mase kuthiwa kwamba khona umuntu ongathi uyasiza. Sifisa sisize kuphi? Yikuphi la ukhomba khona ukuthi yazi inkinga enkulu nansi. Yebo wasangazi ukuthi ngathi bengacela nje ukuthi kubantu abangakwazi ukuthi bangisize umsebenzi. Ngiyagula futhi ngidinga ukuthi ngihambele lento because ngizoya emsebenzini but kwasengiyayeka emsebenzini because lento iyangibulala. Ukube benginamandla nginemali ngabe ngicale ngitreat mina kucala. Ngithi ngingaphila bese sengithola umsebenzi. Noma yimo but akukho ukuthi kuzohlula uclean nginezandla noma ngakuthiwa yimo noma ngakuthiwa ufika lento awuyazi ungabe kuthiwa umuntu athi ngizokufundisa lento ngekuhlala ungayifundi ukuthi ungene la usebenza nawe uthola isento ukwazi ukuthi wenze something lesifiso sakho sifisa njengamanje but ngeke ngifuna uqamba mangingathola usizo lokuthi ngibe right ngiphile kuqala bese sengithola umsebenzi. So lento kuphethe ibizwa ngani bathini yini? Angazi bathi nginayilonde esibelethweni. Yes. Ene lento seyihamba kunenyama la ngemuva esevele kangaka. Okubhlungu kakhulu mangiye toilet seyiphuma nje ngoba injalo into yangemuva. Sekufuna ngithathe uvaselina ngiyibuyelise.
inzima kakhulu nje ngifuna ene lesikhani iphuma yonke kanje mangithi la ngemuva ngithola igazi Butukwazi ngake ngahlala ngathi ngelinye ilanga ngeke ngisuke etoilet ngoba sekuqalile kuyaphuma ngihlala ebhakedeni yacisha yagcwala i5 liter umama bekuthi akakhali nyeme nama ngilazi ukuthi igazi elingakalichamukapi eliphuma ngemuva ene maliphuma liphuma ngathi angazi noma umchamo noma like mawungabe uzochama liphuma kanjalo kungathi ungalidedela lesikhani uhleli kanje lesikhani kukhululeka likwazi ukuthi liphume ngiyalihlalela ukuthi Butukwazi lize lingathi liyaphela manje kunzima ukuthi ngizothi ngiqala ngokuthi okay nomsebenzi sengothola ngizohlala nginama excuse emsebenzini every time because ngiyagula inyanga nenyanga mangizoya kuma period west kakhulu kuwest kakhulu uzophuma ngapha uphume ngapha igazi akekho umlungu ozongimelela ukuthi hayi mina ngizokumela ukuthi uyagula umlungu kufuna usebenze makakuchashile ufuna ukusebenza emsebenzini kufuneka umuntu ozomukela ngempela ukuthi uyagula lo muntu uyichazile lenkinga yakhe ene wayizwisisa ukuthi inkinga yami ila enokunye mangingathola indawo ngumuntu owenza amakhanda abantu nginokhona straight ngoba ngumuntu owenza amakhanda abantu ngiyabheka alikho ikheke ngalibheki kodwa nje ke ngangisizwe omunye usisi nakhona ngangisebenza kwakhe ngathola ukuthi uyabheka ngafunda kanjalo isaluni ke vele izinto zami usaphila umncane uyaphila so let's say uyadibana nawe le podcast angikhathalekile noma uyadibana noma kadibana Butukwazi as long mina ngiyikhulule mina sengibopheka isikhathi eside kubhlungu ngakwazi ukukhuluma namuntu mhlambe njengoba ngize la iSouth Africa yonke njengoba uchazile ekucaleni iyangizwa angisana ndaba ukuthi bani uzothini nini because impilo yami because izathothi ngibuze lo mbuzo lo it's because unokufica ukuthi umuntu uyafika uxoxa udaba lwakhe oluhlungu ababhekene nalo but manje mase kuba khona umuntu othintekayo kulolu daba kuhlezi kunomuntu ozothinteka odabeni right yes ekuthintekeni kwalo muntu mayise esifonela mayisethi usisi lobe lapha ayikho lento ayikhuluma nami nginelinye side le story asike sithi kufika inkulumene enjalo ungafisa ukuthi nayo aliveze side lakhe le story noma yonke lenkulumo awufuna debate ngayo uyikhulumela ukuthi ufuna usizo ngayo ngafisa Butukwazi ukuthi sikhulume ngayo yes so uma mncane maybe grape ephuma wayazi inokwenzakalayo noma indlela ucabangayo nje mhlambe babehlangene akazi lutho ngempela uyazi why ngisho kanjalo lesikhani sengiyikhiphile familyin sesihlele njengomndeni ila ikhipha khona zonke wathi hayi besazi vele nento dem ukuthi isiplane in ene wena uzofa ila ngine shovel ukuthi bekazi ene ngayizwela ngezami indlebe sayiplana thina akukho mntwana futhi wazwasho naye wathi akukho mntwana oyomniphatha ngesandla ngathi mina ukhona uNkulunkulu khona wathi akekho ene futhi uzomitha ukumitha kodwa bazofela la ezandleni zakho ngathi mangithola imiscarriage kwamampela ngibabona hey Butukwazi angisakhulumeke ngabanye mhlawumbe miscarriage asekwehlalile mhlawumbe mangakhe makuthiwa uyabala
mhlawumbe ayi-8. Yo. Ngisho noma ngakuthiwa ngiyababala from 2008 mangiyikhawunti izingane zami Jehova ngabe ingakanani manje, ngabe iyangondla manje, ngaba ngihlupheki ngalohlobo engihlupheka ngalo. Ngithi noma ngibheka izingane zabantu, even ngibabheka abantu abakhulelwe, ngithi nami ngiyafisa ukuthi ngelinye lamalanga ngike ngibe nesisu size sifike ekugcineni ngimphathe lo mntwana ngezandla. Ipain leyo engandluli kubhlungu but kwazi uyafisa na ukubona kuze kube nokuthi kunale ngoma ethi gabi gabi mfazi ongazalanga. Lo mfazi ongazalanga uyafisa naye ukuyizwa le pain oyizwayo. Kubhlungu maka ngazalanga. Uyafuna naye ukuthi ayiphathe ayizwe lento. Mangabe yahlupha nami, angihluphe ngibone ukuthi nami wangihlupha. Yeah. Yes. Mawubheka sisi lento yokungakwazi ukuthi ukuthola abantwana ibe nawo yini umthelelo ekutheni mhlambe ungabi nayo umuntu empilweni yakho makuthiwa unaye. Angeke ngithi ke mhlambe noma ngokuza nje lo mbuzo ukhona umuntu wesilisa okhona empilweni yakho ukuthiwa mhlambe uzowafika esigabeni sokuthi hay understand lento ukuthi lento inje isimo sinje sibheda kanje. Akekho umuntu ongiunderstandayo. Yiko ngivele ngikhethe ukuthi butwazi ngesinye isikhathi ngiyihlalele. Because angifuni ukulimala. Pheka ukuthi nginenxeba. Noma ungasisho sonke istory kumuntu othandana naye. Ngeke usisho sonke. Uzosho okuncane la uzombona khona ukuthi oh umuntu so. The more nixabana uzofaka leyanto. Kanti so thunuka kulesilonda ke magcina une-anger. Ngathi ungabulala umuntu manje. Ugcina une-anger lento noma ngakuthiwa mangabe usesimeni esikanje nanoma ngawubani. Okuthiwa mhlawumbe useyinkingeni ngihlale ngibhekelela izitori zakhe mangabe usenkingeni kodwa kwafika umuntu wakunyathela kabi. Noma ngakuthiwa unenhliziyo enhle ugcina uba nenhliziyo. Because kube ngathi so show kuwe vele uyangilaya ngoba mina azi ukuthi kuso ngesinye isikhathi vele yiko ngivele ngihlalele noma wami ngithi ukuthandana wo uNkulunkulu makathandile yena uyongipha umuntu oyongimukela oyongithanda angibekezelele kuzo zonke lezigaba engindlule kuzo angime nami angilwele kuze kube sekugcineni angavumi ngami. Kunomuntu osekhaya obukile le podcast njengamanje mhlawumbe omunye uzothaya itatwethu Thandaza mhlawumbe omunye ethi hambe esontweni elithile noma omunye ethi kunoba othile kumaziwe sezayo omunye ethi igama lika Jesu. Ijeni yakho ekuzameni ukuyilapha ibise kuyaqala no uzame ngayiphi indlela ukuyilapha iziphi izinto okholwa kuzona ukuthi lenkinga ubhekene nayo la ngasizakala khona isendaweni ukuthi indawo noNkulunkulu ngilapheke ngoJesu noma ngidinga into zesintu. Ngizamile esintwini kakhulu imbiza ngiyiphuze kakhulu. Hey babaye engababi podcast ngithi ngizosizakala lutho ila kube likhona isinqumo sami sokuthi mhlambe mangaya esilungwini mhlambe sengaba right because sengiqale khona la usho khona la ukubala khona konke ngibuya khona ekusindisweni futhi ngibuya khona bangilimaza futhi nakhona kanjani ngake ngathi cephu kuba kumamfundisi angisho uma unenkinga ubona ukuthi yakudla uyahamba uyohlala noma ngagcina sengizwe ebandleni ukuphuma kwami. Yes. So lento uma ukholelwa into engalaphwa ngayiphi indlela isilungu manje bukwazi ngoba sengizamile
eimbizeni ngazama ekukhotheni ukuthi kuthiwa khotha ngicabanga ukuthi sekudinga isilungu udokotela o isibhedlela isidokotela Bhutikwazi umuntu la ngizokhona khona ukungena emshinini angicheck from the scratch ukuthi kunani la ngaphakathi bese sekahlala ukuthi mangabe nginezilonda anginike exactly lento ayibona emshinini ukuthi lo muntu una 1 2 3 exactly ungakhi phezulu akufuneki lo lenkinga enginayo Bhutikwazi ayifuna ukhe phezulu ifuna ngathi ngingangena emshinini lozokusenza ukuthi unakuphi ukugula konke la ngaphakathi then bese from there angisho ukuthi mhlawumbe omunye umuntu ongilalele njengamanje usizo lwakhe ngeke ngize ngilithathe ngizolithatha noma ngakuthiwe lesinto angazi ukuthi ngizophila Bhutikwazi but bese ngichaza ukuthi ngizamile ngapha esintweni kodwa angisho ukuthi ngeke ngisayizama futhi ngizoyizama ngoba ngazi ngiyophila kuphi mhlawumbe ngithi kufuneka odokotela kanti lutho ngihluleke nakhona kanti laphi indaba kuphela bengaqonda nanga so lento le ekuphethe awucabanga ukuthi mhlambe nje bayafaka umalume ngafanele uphinde futhi kisho yena malume hayi ngicabanga Bhutikwazi angazi njalo baba omncane angazi khona kanye Bhutikwazi angayikhipha kanjani so angangikhipha yini lo yamphefumulo ngoba kunokuthi angikhipha ngangibulala angikwazi nokumbheka because wabulala ikusasa lami wabulala imfundo yami wangibulala ukuthi ngingabe ilutho ngenxa yakhe yena uhappy namhlanje bekalotsholwa nje umntana wakhe ngekudala bekubhiyoza kwenziwa nje kuthiwa asazi laba ngathi sebakhulile abangalotsholwanga kukhulunywa nami vele yimvele anginandaba mina nogana mina nginandaba nempilo yami uNkulunkulu kuphela ongihlelela ukuthi ngiyogana noma ngeke enemganweni wami angidinge umuntu ozongicalelisa phansi ngoba umuntu ozongilimaza empilweni yami ngizobuyela back to kulesilonda kanti ngizama ukupholisa inxeba ufuna ukuqhubeka nempilo uNkulunkulu makathandile uzongipha umnyeni o straight ozongimukela nje kulezi zinto engiyibalele Bhutikwazi sisami kuningi nkosama mfuna uqambanga nokubhlungu ngiyafisa ukuthi sizakale and ngiyakholelwa futhi ukuthi ukhona umuntu kaNkulunkulu okhona out there ongakwazi ukuthi akuncede ngizwile ukuthi ngaphambi komsebenzi ucela nje ukulapheka yes umsebenzi yabona kodwa ndihamba phambili ukulapheka ukugula kwakho kwaqala ngesikhathi unyukubezeka yes and from that day aphindanga ngoba right angiphindanga ene kuya worse kuya ngobwesi yabhlungu lento le mhlambe umbukelo sekhaya ubukile njengamanje singafisa ukuthi abe nayo indlela mhlambe ukungenelela la kangangenelela khona and bakhona abantu ababukile ngokuhlukahlukana kwabo abangaba naso isandla abangaba nalo usizo yebo in as much as ungathi mhlawumbe umsebenzi awudingi nawo umsebenzi mangabe khona into ngathi ukunceda umsebenzi ungangena yes while sisaza kakhulu nokuthola usizo lwempilo yes uhlala Orange Farm right now yes nomama owakuthola yebo ingane sakwenza nazagcina iphelela kuphi yeza ezakwenu enizala nazo omunye useemelo okay omunye useemelo omunye kuthi uhlala la ngaseJozi uyubaba wengane lengihlala nayo lapha endlini ingane kamfweni bahlala nendlela yes okay ngingacela siswami ukuthi ushiye inamba yakho mhlambe mase ushiya nawe elakho lokugcina just ukuthi ugcizelele emveni kwalenkulumo yami enqedwe ukisho so that umuntu azoqikisela ukuthi kuphi ukufuna kahle kahle and then mase ushiya nenamba okay engakusho nje kokugcina babukela emakhaya ngibonela kakhulu isifiso sami bese sokuthi ngicela usizo
ungakwazi ukungisiza ngomsebenzi nangokugula kwami ukuthi ngikwazi ukuthi ngilapheke. Ngingabonga kakhulu. Umuntu ofisayo ke mhlambe ukuthi akhulume nami angisize. Inamba yami ithi 078 Yes. 950 1435. Ungayiphinda futhi. 078 950 1435. Yeah. Igama lami ngoNozipho ngwakakunene. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu siswami. Sinethemba futhi ukuthi nimbukile ekhaya kulizwe udaba belubhlungu kakhulu. And futhi soba nayo indlela yokunceda. Singacela nje ukuthi ababukeli bengenelele kule nkinga and at the same time beqhubeke futhi nokusiza abantu ngokuhlukahlukana kwabo. Inkosi busise nibe nobusuku obuhle. Siyabonga.